Ngibingelele bazalwane, wonke umuntu uzokwazi ukufinyelela kuyo le video. Bengingayisifiso sami ukuthi ingafinyelela kubazalwane abaningi noma ebandleni likaNkulunkulu lonke, kubantu nje abaningi le video. Ngiyafisa-ke sibheke enye into uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami kulesi sikhathi esiphila kuso. Isikhathi esiphila kuso isikhathi esandulela ukubuya kukaJesu. And isikhathi esandulela ukubuya kukaJesu, isikhathi la uSathane esebenza khona ngamandla, ngoba uyazi ukuthi ukubuya kweNkosi kusondele. Manje wenza izinto ey'ningi zokudukisa nokukhohlisa abantu. Manje abantu abazosinda abantu abasekukhanyeni nabalaziyo iqiniso, ngoba amanga akwazi ukubonwa umuntu owazi iqiniso. Ngifuna-ke sibheke kakhulu nje-ke manje cause sisesikhathini sokugcina. Uma ufunda incwadi kaDaniel chapter 12, lithi ey'nsukwini zokugcina ulwazi liyakuba luningi. Lesi sikhathi esiphila kuso sokugcina la ulwazi khona luluningi, indlela eliningi ngayo liyadida kakhulu. Kuqala abantu uSathane bebadukisa ngokuswela ulwazi. Ngakho lithi iBhayibheli abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Namanje abantu basaluswela ulwazi likaNkulunkulu leqiniso, badukiswa ulwazi oluningi lwamanga, oluningi lokweduka, oluningi oluney'njongo zesitha, zokukhohlisa nokuchitha nokulimaza ibandla kaNkulunkulu, kodwa yiqhamuka engathi lezo y'fundiso zinhle. Ziningi iy'fundiso njengamanje ey'phumile emhlabeni ey'bukeka engathi zinhle, kodwa uma ubuka iy'njongo zazo ezokulidivayida ibandla, ezokulichitha ibandla, ezokulihlukanisa, ezokuliqeda amandla, ezokulinqoba ibandla, ayiveli kuNkulunkulu. But uma y'vela zivela kube engathi zinhle. Ingakho kubalulekile ukuthi njengamanje kumele sibuyele ezwini, singahambi ngama-opinions abantu, ngemibono yabantu, ngemicabango yabantu nangokwezinkolelo zamasonto ahlukeneyo. Kumele isisekelo sethu kube yizwi likaNkulunkulu, kube yilona esihlulela ngalo izinto, kube yilona esima kulo, kube yilona esikwazi ukulahla izinto ngoba y'phambana nalo, semukele izinto ngoba zivumelana nalo. Kube yilona njengamanje liwumkhombandlela, kube yilona njengamanje liwukukhanya endleleni yethu, lisinike i-direction. Kube yilona elizosisindisa kulesi sikhathi sobumnyama nesenkohliso nesamanga nesolwazi oluningi eligcwele umhlaba. Sizosizwa ukuma ezwini. Ngishilo-ke ngathi umuntu okwazi ukubona iqiniso, ukwazi ukubona amanga, umuntu owazi iqiniso. And uJesu uthe bangcwelise baba ngeqiniso, wathi izwi lakho liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu eliyiqiniso ongathi uma unalo likwazi ukukubonisa amanga, noma ngathiwa aqhamuka ahlanganiswe neqiniso, noma ngathiwa aqhamuka engathi ayiqiniso kodwa iy'njongo zakhona zingamanga. Umuntu owazi iqiniso uyakwazi ukubona umuntu wamanga noma eqhamuka ey'veza engathi muhle kodwa iy'njongo ayibone. Umuntu owazi iqiniso uyakwazi ukubona amanga noma ngathiwa ahlanganiswe neqiniso, ngoba uSathane uma ezodukisa akaqhamuki namanga odwa, uqhamuka namanga ewagqokisa iqiniso, so that abantu bezokwazi ukwamukela amanga. Ingakho noJesu ethi abaprofethi bamanga uma beza kithi uthi baqhamuka bezimpisi kodwa begqoke uboya bezimvu, ukuze emehlweni ethu
babukeke beyizimvu, kanti laba bantu phakathi kulobo boya bayizimpisi. Injongo yabo ukuchitha umhlambi kaNkulunkulu, ukuchitha ibandla likaNkulunkulu, ukudukisa ibandla likaNkulunkulu, ukunqoba ibandla likaNkulunkulu, ukuhlukanisa ibandla likaNkulunkulu, ukuzakhela ezabo izinto, ukuzakhela awabo amagama, ukufuna ukulandelwa, ufuna ukuthi abantu babe ngaphansi kwabo, abantu banganciki bame kuNkulunkulu. Manje ngakho kubalulekile ukuthi kulesi sikhathi lesi sengathi kungambulwa, kuqanyuswe izwi likaNkulunkulu eliyiqiniso, elizokwazi ukusiza abantu emangeni, elizokwazi ukusiza abantu kulezi mfundiso eseziphumile esikhathini samanje. And enye into-ke engifuna siyibheke lana ilena yokuthi uNkulunkulu ngaphambi kokuthi abantu abayekele ekwedukeni, ngenxa yokuthi akabaphoqi abantu uNkulunkulu ukuthi abazeqiniso, abalandele iqiniso. Ufike uNkulunkulu abantu ebanike ithuba lokuthi bazwe iqiniso ukuze bazosinda. Kodwa uma bengafuni abantu ukulilalela iqiniso, nokulilandela iqiniso, nokulikholwa iqiniso ukuze basindiswe, uNkulunkulu uye esebayekela emoyeni wokweduka ukuze bakholwe amanga, badukiswe. Uma uzofunda lapha incwadi yesibili yabaseThesalonika chapter 2, siqale laphana verse 10, uthi nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Uyabo ukuthi labantu laba balizwile iqiniso kodwa abathandanga ukulivuma iqiniso. Uthi ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso, abavumanga ukulithanda, balitholile ithuba lokuthi balizwe iqiniso kodwa bangalithanda, bangalivuma ukuze basindiswe, because belizobasindisa iqiniso ukuba kuthiwa balamukele kulesi sikhathi sokweduka nesamanga nesenkohliso. Bese lizothi kuvesi 11 kuthiwa-ke ngenxa yalokho or ngalokho-ke uNkulunkulu ubathumele amandla okweduka kuze bakholwe ngamanga. Labantu abakholwanga yini iqiniso, abalithandanga iqiniso ukuba bakholwe yilo ukuze bazosindiswa. Manje uNkulunkulu kuthiwa-ke ubathumele umoya weduka. Leli gama elithi ubathumele, uma uzofunda amanye amahumusho, akusiyo into ayenzile, kuyi-permissive sense. Kusho ukuthi uNkulunkulu ngenxa yokuthi ubanikile ithuba lokwazi iqiniso kodwa bangavumi ukuthi balazi iqiniso, ube uNkulunkulu esebayekele, esesusa ugange lakhe wabayeka laba bantu ukuze uma sekufika umoya wokweduka obakade baprotecte kuwe, bavikele kuwo ngoba bengafuni iqiniso, walisusa ugange. Manje umoya wokweduka wasufika-ke uzobakhohlisa, usebenzisa abantu abathile, wenza imangaliso. Lapha ngenhla uma uzofunda uzobona ukuthi laba bantu abasebenziswe leyo moya basuke benza imangaliso, bedukisa ngey'mangaliso ey'nkulu, ngezinto ey'nkulu, nangobufakazi obukhulu abafika nabo, kodwa befika namanga. Bese kuthiwa-ke laba bantu abangavumanga ukuba bathande iqiniso, bakholwe yilo, uNkulunkulu uyabayekela ukuze bezokwenza njani, ukuze bezokholwa ngamanga. Uma ufunda uvesi 11 uthi baze bakholwe ngamanga. Yabo, uNkulunkulu ubayekela ukuthi bakholwe ngamanga ngoba ubanikile ithuba lokuthi bazi iqiniso ukuze bazosindiswa, kodwa bangathanda ukulazi or ukulivuma iqiniso. Manje uNkulunkulu ngeke baphoqe ngenkani, wabadedela ukuthi baye la abathanda khona, okunjengokokubatshwa kwezindlebe zabo ukuze bezwe lokhu abakuthandayo. Ingakho uma ungasubuke njengamanje isikhathi esiningi uma ngase kuqhamuka umuntu okhuluma iqiniso, uzofica noma ngathiwa uyithende, noma ngathiwa uyi-open air, noma ngathiwa ku-online, YouTube or Facebook or any inkundla lezokuxhumana, uzofica abantu abalandela lowo muntu lowo, uzothola ukuthi bancane. Bese uyala khona kukhona umuntu khona oqhamuka ney'fundiso zokweduka, iy'fundiso ey'hlukanisayo, iy'fundiso zamanga, iy'fundiso zamanga axutshwe neqiniso, iy'fundiso ey'ney'njongo ezimbi. Ufica abantu bethe bukhona,
bese uyibuza ukuthi why uNkulunkulu eyekele abantu bakhe ukuthi balandele umuntu okweduka bebeyinqwaba kanje. Ukuthi uNkulunkulu banikile ithuba lokuzwa iqiniso, bakholwa yilo ukuze ezobasindisa, kodwa bangathanda ukulivuma or bangathanda ukulithanda iqiniso. Manje uNkulunkulu wabayekela-ke ingakho kuthiwa bathumela umoya wokuduka. Ubathumela umoya wokuduka kusho ukuthi ubayekele emoyeni wokweduka, ukuthi uma ususebenza kubo bakhohlisa, bakholwe yiwo amanga. Lesi sikhathi-ke siphila kuso-ke njengamanje, abantu abaningi bakholwa ngamanga ngenxa yokuthi abafunanga ukuthanda iqiniso. Baningi abazalwane, even into ebuhlungu ukuthi abanye babo labo bantu abazalwane ukuthi uma befundiswa iqiniso bayozela balale, bavele bozele balale bazamule uma kuney'fundiso zeqiniso. Uma kuney'nkonzo zama-teaching emabandleni abo abayi-athendi lezo nkonzo. Uma befunde amabhayibheli emakhaya bavele banqene bozele bese bebabhizi namafoni, bebebhizi nezinye izinto. Uma kuney'ndawo zama-teaching, iy'ncwadi abanazo abay'fundi, but ezinye izinto bayigijimele. Ngenxa yalokho uNkulunkulu ngeke baphoqa ngenkani labo bazalwane labo, uyabayekela. Uma sekufika abantu abaqhamuka ney'fundiso zokweduka, labo bazalwane kuba lula ukulandela labo bantu ngoba bakwazi ukubona amanga, lokhu abagcwele iqiniso. Ingakhetha uJesu, iqiniso niyakulazi neqiniso liyakunikhulula. Iqiniso likhulula abantu emangeni ngoba baqale ngokulazi. Awukwazi iqiniso ukuthi likukhulule emangeni ekubeni iqiniso linjani ungalazi. Manje abantu abalibalekelayo iqiniso, abangafuni ukuyinika nesikhathi inhliziyo yabo bayigcwalise neqiniso, ukuthi uma sekufika amanga kube lula ukwamukela, ngoba amanga aqhamuka nenkohliso ezenza iqiniso, aqhamuka nenkohliso egqoke uboya bendlovu, aqhamuka nenkohliso yey'mangaliso ey'cishe ukufana ney'kaMoncwele nama-teaching. Abantu baqhamuka nembono, baqhamuke ney'profetha. Kuningi ukuduka njengamanje abantu abaduke ngakho. Abanye babo abantu bebesindisiwe balandela abantu, othi umuntu uyalandela lo muntu abamlandelayo, indaba yabo isobala uma wazi iqiniso, but laba abamlandela ngenxa yokuthi basindisiwe, bathanda uNkulunkulu. Yonke into eqhamukayo kuthiwa iqhamuka kuNkulunkulu, noma isiprofetho noma umbono, kuthiwa iqhamuka kuMoncwele, bavele bayimukele leyo nto leyo noma iy'nkohliso ngoba balazi iqiniso. Abakwazi ukubona amanga ngoba amanga abona umuntu wazi iqiniso. Into engifuna siyibheke-ke kafushane la, njengoba ngikhuluma kanje, konke lokhu kuwukwendlalela, bengifuna sibheke nje, noma sobheka nje okuncane, ngifuna sibheke le ndaba esigcwele umhlaba wonke wezifundisa. Ngizophoyinta igama lomuntu, but uzobona into engizozisho ukuthi wena uzobe usubona abantu baziyo ey'qondene nalezo zinto lezo. iBhayibheli likuveza ngokusobala ukuthi ey'khathini zokugcina kuzovela oKristu abaningi. UJesu ushilo wathi kovela oKristu abaningi nabaprofethi abaningi bamanga. Uyabo, into abeyishilo leyo nto ukuthi lezo zinto zizobe ziyimihelo endulela ukubuya kwakhe, noma ukuphela komhlaba, noma ukuphela lokho ebebembuza ngakho, ukuthi usuku akekho laziyo, but noma usuku singalazi, but usitshelile izinto izoba inkombiso ukuthi umntwana useseduze. Imihelo, noma ungazi umntwana ukuthi uzomteta nini, but uma usunemihelo isuke isisho ukuthi umntwana, noma ungazi usuku, but sekuseduze ukuthi aphume uma usuza umhelo. Ingakho-ke lezo zinto ay'biza ngokuthi sekuwukuqala kwemihelo. Uyabo, okusho ukuthi noma usuku lokubuya kwenkosi ungalazi, but uma usuza umhele kumele wazi ukuthi umntwana useseduze ukuthi enze njani, umkhiphe. Ngoba umama noma usuku lokuteta engalazi, kodwa uma esezwa imihelo uqoqa iy'khwama, aqoqe izinto, enze yonke into, aphuthume esibhedlela ngoba uyazi ukuthi umntwana useseduze. Uzwa ngani? Ngemihelo. NoJesu-ke lezi zinto uthi konke lokhu uma senikubona sekuwukuqala kwani kwemihelo. Manje usuku lukaJesu asilazi ukuthi uzobuya nini, but zikhona izinto asitshelile zona ukuthi uma sesibona sokwazi ukuthi sekuwukuqala kwemihelo. Lokhu kusitshela ukuthi wonke umzalwane usindisiwe sekumele phakamise amehlo akhe ngoba usuku lokukhululwa kwakhe sekuseduze uma lezo zinto ey'bizwa ngomhelo sey'bonakala. Enye-ke izinto ey'bonakalayo njengamanje engifuna sigxile kuyo, akusizo zonke, le yoKristu abaningi, ile yoKristu abaningi nabaprofethi abaningi
bamanga bakhohlisayo, benza imangaliso ezinkulu, badukise nabakhohliweyo abakhethiweyo uma kungenzeka. Lesi sikhathi angizukhuluma ngabaprofethi nje abacacile laba bakwezinye iy'nkolo, ngifuna ukukhuluma ngalaba abantu abangamaKristu abasegameni lensindiso bathi bedukisa abantu. Angizukhuluma ngalaba baprofethi nje uthola ukuthi umprofethi okwenye inkolo noma umprofethi nje okwelinye isonto kodwa ubona ukuthi akusile lensindiso. Ngifuna ukukhuluma ngalaba abantu abasindisiwe kodwa abathi basindisiwe kodwa beney'fundiso nezenzo ey'dukisa abanye abantu. Kulesi sikhathi njengamanje kuvela abantu abaningi abathi umoya ongcwele uthe uNkulunkulu uJesu ukhulume kubo, ubonakale kubo, wenza izinto kubona, and abafuni izinto zabo zihlolwe ngeBhayibheli ngoba bayazi ukuthi ama-teaching abo or imibono yabo namaphupho abo ney'profetho zabo nezinto abay'shoyo ziyaphambana neBhayibheli. Yingakho umuntu omningi, abantu abaningi uzozwa bethi abantu abaningi abafuni ukulalela uNkulunkulu, belokhu bese begxeka iBhayibheli, bazi amavesi amakhulu babalekela ngoba into yabo abafuni ihlolwe nezwi likaNkulunkulu, because yonke into ephambene nezwi likaNkulunkulu leyo nto kumele ilahlwe ngoba iBhayibheli lisitshelile ukuthi uma ngathiwa kufika noma ingelosi noma omunye wethu ekhuluma okuphambanayo nalokho okwakhulunywa noPawulu. Uma ufunda incwadi yabaseGalathiya uthi onjalo akaqalekiswe. Wayithi akaqalekiswe? Asilindele ukuthi khona omunye umuntu ozofika ezositshela into ephambana nani neBhayibheli. Asilindele kube khona omunye umuntu ozoqhamuka nemibono ney'profethi ey'phambana neBhayibheli. Uthi ngisho ngaba ingelosi, uthi ngisho ngaba omunye wethu uma eqhamuka ezofundisa or ezokhuluma okuphambana nalokho esimtshela khona, onjalo akaqalekiswe. Abantu abanjalo baqalekisiwe, abaqhamuka bezofundisa iy'fundiso ey'phambana neBhayibheli, ey'phambana nezwi likaNkulunkulu. Uma ufunda futhi incwadi yesambulo, ichapter yokugcina, lithi iBhayibheli mangabe buyikho onezelayo emazwini esiprofetho sale ncwadi, bese likusho ukuthi onezelayo konezela iy'nhlupho ey'bhaliwe kule ncwadi. Kuthiwa kungabi bikho futhi ozosusa ngoba osusa kuzosusa ilingwele lakhe emthini wokuphila nanani nani. Ngamanye amazwi iBhayibheli akulindelekile ukuthi kube khona umuntu ozonezela kulo nozosusa. Ngakho ngamanye amazwi besiqonda ukutshela ukuthi sesingakwazi ukuhlulela ngalo izinto zonke ngoba umuntu oqhamuka nento obonayo ukuthi ayikho eBhayibhelini uzobenezela, oqhamuka nento obonayo ukuthi leyo nto leyo uyayiphika kodwa iseBhayibhelini uzobesusa. Manje iBhayibheli ilona eliyinkombandlela okumele sihlulele. Uma ubuka futhi lapha encwadini yezenzo kuthiwa uPawulo wayendaweni okuthiwa iseBhereya, kuthiwa wathi uma eshumayela khona abazalwane bahlola imibhalo befuna ukubona ukuthi zinjalo yini lezo zinto uPawulo ayikhulumayo. Uma sebebonile base bamamukela uPawulo, and uPawulo wavuma uma abantu bemhlola ngani ngemibhalo ngoba umfundisi weqiniso, umprofethi weqiniso, umuntu weqiniso uyavuma abantu uma bemhlola ngemibhalo. But abaprofethi bamanga noma ngathiwa bagqoke ingubo yezimvu noma bagqoke igama lensindiso noma bagqoke ukuthi babone uJesu noma kukhuluma umoya ongcwele kubo, uma labo bantu bahlola ngemibhalo abafuni, bathi nalento bayitshela uJesu, abantu abafuna ukubalalela ngoba bethemba imibhalo namavesi amakhulu nanani, bagxeka iBhayibheli ngoba bayazi ukuthi into yabo ngeke ilimele iqiniso lezwi likaNkulunkulu, ngeke imele imibhalo, lezi profetho zabo namavision abo nalezi zinto abazenzayo ngeke ikwazi ukumela ukumelwa yimibhalo. Ngifuna ukukhuluma-ke ngalento yama-product nalento yemibono ney'profethi ey'khona njengamanje. Number one, into eyenza ukuthi ngikhulume ngalento yama-product ukuthi lento yama-product ingenye into edunga ibandla likaNkulunkulu neyona ibandla likaNkulunkulu nelisetshenziswa uSathane ukukhohlisa nokudukisa abantu. Why ngisho kanjalo? Ukuthi iBhayibheli lisitshela ukuthi uJesu uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho omunye ongeza kuBaba ngaphandle kwakhe uJesu. Manje abanye uJesu iBhayibheli likubeka ngokusobala ukuthi ungogcotshwe nguNkulunkulu, yena onguKristu. Uma ufunda incwadi laphana, uma ufunda incwadi
kaJohane wokuqala chapter 4 liyakuveza ukuthi singakholwa yibo bonke omoya, kodwa bonke omoya abamvumayo kuJesu ukuthi ufikile enyameni kuthiwa labo omoya bakaNkulunkulu, kodwa abamphikayo ngomoya bakamphika uKristu, yabo, baphika uKristu. Why bengomphika uKristu? Ukuthi bangomphika uKristu ngoba uJesu bayaphika ukuthi uKristu and uyena onguKristu, uyena ogcotshiwe, yabo. Manje uma kuqhamuka omunye umuntu njengamanje, ngoba iBhayibheli lisitshela ukuthi uyena uJesu yena yedwa indlela kaNkulunkulu, uyena ogcotshela ukuthi abe umsindisi wabantu, uyena ogcotshela ukuthi amandla kaNkulunkulu abevele khona, ngoba amandla kaNkulunkulu ebevele khona uJesu engakafi, kodwa la mandla bengakwazi ukusebenza ebantwini ngenxa yezono zabo, ngenxa y'ndlela ey'ningi beyibavimba. But uma esefikile uJesu ube yena ndlela ekwazi ukuba yibhrintshi yokuthi amandla kaNkulunkulu ebevele khona sengehlela abantwini, izinto ebey'vimba ngoJesu ziremove, uJesu izona ebey'vimba lezo zona y'thethelele. Uyena yedwa uJesu indlela ekwazi ukuthi siseNkulunkulu siyohlangana noNkulunkulu. Manje uma sekuqhamuka omunye umuntu ethi kune-anointing water, kunamanzi agcotshiwe, kunosawoti ogcotshiwe, kunamafutha agcotshiwe, kunento ethile egcotshiwe, abantu asebengayisebenzisa basizakale ngayo, sebekhomba ezinye izinto ey'gcotshiwe, hhayi uJesu lo ogcotshiweyo obekumele abantu kube uyena abaya ngaye uNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu ehla ngayo uJesu ezebantwini, yabo. Ngiyazi ukuthi kwi-New Testament uNkulunkulu kwasebenzisa izinto noJesu kwasebenzisa izinto ukuphulukisa abantu or ukwenza isimangaliso, but akufani nalento eyenziwa abantu njengamanje, ngoba leyo nto bekuba yinto yesikhashana nje uNkulunkulu obeyisebenzisa ngaleso sikhathi, kodwa bungeke uzwe kuthiwa leyo nto sekohlala ekuthenjelwe kuyo, sekumiwe ngayo, isi-permanent ukuthi leyo nto leyo kusetshenziswa. Ngingakubalela izinto ngobalulele ngisho ichibi laseSilowami. uNkulunkulu bekwazi ukuthi kufike ingelosi silizamazamise, uma silizamazamise bebesizakala ngaleso sikhathi. Emva kwalokho bebengeke bethembele echibini because bekube okwesikhashana. Emva kokuzamazamisa amandla kaNkulunkulu ebengahlali esechibini, ebengahlali kulezo y'ndwangu, ebengahlali kuleyo nto leyo. Even noSamson wabulala abantu ngemhlathi wengonyama, but lowo mhlathi akawugcinanga, wahlala ethembele kuwo. Ubengathembele ngoba kwakuyinto uNkulunkulu wayisebenzisa ngaleyo sikhathi. Kwakuzophenduka ikhonzo leyo nto ukuba amandla kaNkulunkulu ayehlala permanent kuleyo nto, bese leyo nto izoba egcotshiwe ibe uKristu, ibisizoba yinto ekuthenjelwe kuyona, yabo. Manje-ke lama-product awafani nalezi zinto ezayisebenzisa uJesu nabalandeli bakaJesu okwesikhashana, like bathinta umuntu, like uPhawuli bahambe baphulukisa abantu, bakhipha amadimoni ngey'ndwangu abayithathe kade kulokho, ngoba amandla kaNkulunkulu ayengahlali permanent kulezo y'ndwangu. Ukuba ahlala permanent bezohlala nalezo ndwangu, bathembele kuzo, zithathe indawo kaJesu, bathembele kuzo esikhundleni sikaJesu, bagcine bekhonza lezo y'ndwangu lezo. Manje lama-product akhona njengamanje, ama-product abathi abantu ahlala amandla kaNkulunkulu permanent, agcotshiwe permanent, anamandla kaNkulunkulu permanent, agcotshiweyo, yabo. Lento engazange yenzeke kulama-product akasetshenziswa, kulezi zinto ezake zasetshenziswa ey'tholakala eBhayibhelini. Amandla kaNkulunkulu ayengahlali permanent kulezo zinto, but kulezi zamanje amandla kaNkulunkulu ahlala permanent. Ingakho abantu bethembela kuzo, bencika kuzo, bema ngazo. Yilezo zinto sey'bizwa ngokuthi ama-anointed water, njengoba uJesu ebizwa ngogcotshiweyo. Lezo zinto y'bizwa ngamanzi agcotshiwe, amafutha agcotshiwe, usawoti ogcotshiwe, izinto ey'gcotshiweyo, sey'thathe indawo kaJesu. Ayifani nhlobo nalezi ey'seBhayibhelini, ngoba amandla kaNkulunkulu kulezi ey'seBhayibhelini ebengahlali permanent, kanti kulezi kuthiwa amandla ahlala permanent. Ingakho-ke abantu bethembela kuzo, bema ngazo, behlala nazo lezo zinto, sebeme ngazo, sey'thathe indawo kaJesu empilweni yomuntu. Abantu abamazi uJesu bazi lawo ma-product, abamazi uJesu bazi lowo muntu okuthiwa ugcotshiwe. Uma ungathi ubabuza ngoJesu nje abakwazi ukuyimela. Ingakho uma edlula lowo muntu emhlabeni bafuna omunye abazoma ngayo, ngoba abakwazi ukuma ngoJesu, bami ngalowo muntu, bami ngalawo ma-product lawo. Ingakho-ke lezo zinto-ke
ngiqonda ukusho ukuthi lezo zinto zi-unscriptural because uma ulandela ezeBhayibheli amandla kaNkulunkulu ayingahlali permanent echibini leli lalizanyazanyiswa, ayingahlali permanent emhlathini wengonyama layisebenzisa uSolomon, ayingahlali permanent kulezi zinto uJesu wakayisebenzisa eselamhlanje, ayingahlali permanent kulezi indwangu. Ingakho ungeke uzwe indwangu ezake zasetshenziswa abantu beyithathe beyininde kuPhawuli bayophulukisa ngazo bakhulula ngazo abantu, ukuthiwa namanje ikhona kuyisenza imangaliso because amandla kaNkulunkulu ayekhona temporary kulezo zinto, awahlali permanent. Ngoba uma engahlala permanent abantu bazogcina bethembela kulezo zinto, bekholelwa kulezo zinto, beme kulezo zinto bese yithatha indawo kaKristu empilweni zabo, okuyilento eyenzakalayo kulama product ekhona njengamanje, kulezi zinto ezikhona njengamanje. Amandla kaNkulunkulu kuthiwa ahlala permanent. Uma uthele lawo manzi uzothola ugcobo lokulowo manzi. Abantu-ke bahlala kulawo bethembele kulezo zinto ngoba kulula ukuthembela entweni owazi ukuthi amandla ahleli permanent kuyo. Ingakho ngithi ku-unscriptural, kuphambene nendlela kasebenza kaNkulunkulu kwi-Old Testament nakwi-New Testament. Ayikho into esike sayizwa kuthiwa ibihlala amandla kaNkulunkulu permanent. Amandla kaNkulunkulu ebehlala ethempelini, but uma sekufika uJesu asuke ethempelini lawo mandla lawo. Ngakho ayikho into esingayithemba sithi hlela amandla kaNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Yena yedwa uJesu ongamandla kaNkulunkulu, uyena yedwa ogcotshiwe, uyena yedwa singafinyelela kuNkulunkulu, uyena yedwa sithi uma sikholwa nguye amandla kaNkulunkulu abonakala empilweni yethu, uyena yedwa uJesu ogcotshiwe ukuthi izinto zonke beyivimbelekile likaNkulunkulu zikwazi ukufinyelela kithi ngazo. Uma sekukhona enye into emisiwe kuthiwa igcotshiwe, noma ngathiwa amanzi, noma ngathiwa usawoti, noma ngathiwa yini, noma ngathiwa ikhandlela, noma ngathiwa indwangu, bokwazi ukuthi leyo nto isithatha indawo kaJesu emhlabeni, isithatha indawo kaJesu empilweni yakho. Uma uthembele kuyo leyo nto, usuthembele ngokuthembela, umele ngabe uthembe uJesu, usuthembele ukuthi ukusiwe kwabekwa enye into esikhundleni sikaJesu. Ngakho leyo nto leyo i-unscriptural, malifunda iBhayibheli lakho ufike nomaphi uzobona ukuthi leyo nto isithatha indawo kaJesu empilweni yakho. Okunye futhi engifuna sikubheke sengizovala ile yama-teaching avelayo njengamanje, abukeka emahle, kubukeka engathi ama-teaching obungcwele, kanti akusiwo ama-teaching obungcwele. Kuqhamuka umuntu ezokutshela ukuthi mhlasimpe umoya ongcwele or ingelosi or uJesu ubonakale kuye wathi ukubuka ibhola kuyisono, ukujima kuyisono, ukugqoka kanje kuyisono, abantu kumele begqoke ingubo eyinjena, kumele begqoke kanjena nani, bebale zonke izinto bese bethi umuntu ongenzi lezi zinto akezukuya ezulwini, ozoya ezulwini ilo muntu lo ongayenzi lento, ilo muntu owenza kanje, ilo muntu ogqoka kanje, ilo muntu owenza kanje. Leyo nto leyo angiyigxeki ngoba nakho nginomoya wokucriticize noma ngithanda ukucriticize. Empeleni ngikhuluma ngayo ngoba njengamanje leyo nto leyo lapho bantu sebemise enye indlela yokuya ezulwini, sebemise enye indlela umuntu angamukeleka ngayo uNkulunkulu, sebemise enye indlela yokuthi umuntu angangena kanjani ezulwini. Uma engahambanga ngaleyo ndlela bathi umuntu akayi ezulwini, uma engagqoki ngale ndlela basho ngayo, uma kuwukuthi lowo muntu lo ubuka ibhola bathi akayi ezulwini, uma lowo muntu bathi uyajima akayi ezulwini, lowo muntu uma kuthiwa uyachatha uyaphalaza akayi ezulwini, lowo muntu uma kuthiwa endlini yakhe kunalokhu kudla nalokhu kuthiwa akayi ezulwini. Sebemise indlela umuntu angayi ezulwini. Empeleni labo bantu bangabaphiki uKristu. Lezo teaching ziyadivide ibandla likaNkulunkulu. Abantu abayilandelayo bavamise ukuzathemba, babukela abanye phansi. Why indaba? Ukuthi vele kwasekuqaleni lawo ma-teaching awasili iqiniso. Lezo zinto lezi ayisili iqiniso, ziyenye indlela esimiswe abantu yokulunga, indlela esimiswe abantu ukuthi umuntu angangena ngayo ezulwini, angangena kanjani ezulwini. Kanti iBhayibheli lisitshele ngokusobala ukuthi uJesu uyindlela neqiniso nokuphila, akekho ongaya kuBaba ngaphandle kabani kukaJesu. And into eyenza umuntu ukuthi abe ngolungileyo
uJesu. Manje mase kukhona enye into ongathi uma uyenza ikwenza ukuthi umukeleke kuNkulunkulu, ikwenza ukuthi wena usuzongena ezulwini. Leyo nto isiwuJesu empilweni yakho, leyo nto iyona esiwuKristu empilweni yakho. Leyo nto lento shuthi isidingo sokufa kaJesu besingekho, ngoba wena kunezinto ongathi uma uyiyeka, nezinto ongathi uma uzenza uvele wenze njani umukeleke kuNkulunkulu, ube ngcwele kuNkulunkulu, wazi ukuthi usuya kuphi, usuya ezulwini. Labo bantu baphethe ama-teachings azomisa abanye uJesu, azomisa abanye uKristu, azomisa ezinye indlela manje zokuya ezulwini. Ingakho la ma-teaching ebukeke mahle but ayi-dangerous kubazalwane. Abazalwane bonke abathembelele kulawo ma-teaching bagcine bethembela kulezi zinto abazenzayo, bengasathembeli kuJesu, bengasathembeli kumsebenzi uJesu awenzile esiphambanweni ukuze basindiswe, ukuze bamukeleke kuNkulunkulu, ukuze babe nokuphila okuphakade, ukuze baye ezulwini, ukuze bekwazi ukungena eJerusalema. Abebesathembela abazalwane lapha, babesabheka uJesu, babheka lama-teaching alaba bantu, bese bezama ukuphila impilo yalaba bantu, bese beyithemba ngaleyo mpilo leyo abayiphilayo eshiwo labo bantu, bayihlukanisa nalezo zinto ey'shiwo labo bantu, bese bey'tshela bazongena ezulwini, benze lezi zinto ey'shiwo labo bantu labo, bese bey'tshela ukuthi bazongena ezulwini. Sekumiswe enye indlela yokuya ezulwini okungesiyo le ndlela emiswe uNkulunkulu enguJesu. Laba bantu bazenza abaprofethi beqiniso, kodwa bakhomba ezinye indlela. Abasakhomba uJesu, abasakhulumi ngoJesu, abamazi uJesu. Nabantu laba abalandela ama-teaching abazi lutho ngoJesu, bazi lezi ndlela, bazi lama-teaching, bazi lezi zinto okuthiwa bayiyeke, bazi lezi zinto okuthiwa bazenze, bazi indlela yokugqoka, bazi indlela yokwenza eshiwo laba bantu, but abamazi uNkulunkulu, abamazi uJesu, ngoba uJesu akakhonjwa. Sekumiswe omunye uJesu, sekumiswe enye indlela yokusindiswa, sekumiswe enye indlela okuthiwa uma wenze lokhu nalokhu usindisiwe, bese kuthiwa wena uma unoJesu ungakwenzi leyo nto leyo kuthiwa awusindiswanga, ngoba uJesu kumele ehlanganiswe nalama-teaching abo, ahlanganiswe nalezi zinto ukuze abe ngosindiswayo. Wena uma umukela uJesu ungakayenzi lento yabo kuthiwa usindisiwe, ngoba kubona ukusindiswa kumele lo Jesu othi ummukela akabhanqe nalezi zinto zabo. uJesu eyedwa akaphelele ukuthi angasindisa umuntu. uJesu njengamanje akasekiyi indlela yokusindisa umuntu, sekukwenza lezi zinto ey'shiwoyo yibona ukuze uzokwazi ukusindiswa. Sebemise enye indlela yokusindiswa. Ingakho lama-teaching a-dangerous kakhulu ebandleni. Empeleni awekho dangerous ukuthi ibandla lihlukanisa kuphela, awekho dangerous ukuthi ibandla lidivide, ibandla lenza ukuthi lahluleke ngoba ligcina lingasathembi uJesu, selithemba lona, selithemba indlela elenza ngayo, selithemba izinto elilekiwe, selitshela ukuthi ibandla nabazalwane sebemukelekile. Abanye yazi ngiyabona bayeke ngisho ey'nkonzweni ngenxa yokulandela lapha, bebesindisiwe, bekhuliswa, belandela iminyaka behamba noJesu. Banele kwafika lama-teaching bayeke ukuya ey'nkonzweni, bathi bona basafuna ukudlala ngoba kudlalwa ngabo ey'nkonzweni, bekudlalwa ngabo ngoba sekufike laba abay'tshela ukuthi abantu beqiniso. Ngathola ukuthi lezi mfundiso y'hlalisa abantu emakhaya, ngathola ukuthi lezi mfundiso abantu abay'mukelayo bayazethemba, badelele bonke laba abangakazamukeli, bagcwala ukuzidla nokuzethemba, baba nokuma, bama ngempilo yabo, bangakwazi ukubhosta ngoba insindiso yabo incike ekuthenini bayekeni benza ini, incike kubi, incike emsebenzini yabo, incike ekugcineni imithetho yalaba bantu, ayincikanga kuJesu, ngoba umuntu oncike kuJesu nomsebenzi wasesiphambanweni ngeke zidle ngalutho, ngoba kenzanga lutho ukuze asindiswe, amukeleke uNkulunkulu, abe nokuphila okuphakade. uJesu wenza, yena wamukela uJesu nje, wayesebizwa ngokulunga kaNkulunkulu, waphiwa ukulunga kaNkulunkulu, waphiwa insindiso, waphila ukuphila engenzanga lutho. Yabo akakwazi ukuzidla umuntu okanjalo. Bathi laba kunento abangazidla ngayo, kunento abangabhosta ngayo, kunento abangalahla ngayo abanye, kunabantu abangayidumisa ngayo, ngoba vele bayenzile insindiso yabo, bayenze yancika kuphi emisebenzini. Ingakho kumele lama-teaching lana siwahlolisise ebandleni, sibone ukuthi alethe damage engakanani. Wonke umuntu okwazi ukukhomba enye into noma okwazi ukumisa enye into athi igcotshiwe, lowo muntu usuke esemisa omunye uKristu. Umphika uKristu lowo muntu, uyamphika uJesu ukuthi uKristu, usekhomba amanzi ukuthi wona agcotshiwe, usekhomba amafutha ukuthi wona agcotshiwe, usekhomba enye into ukuthi yona egcotshiwe. And abantu abamlalelayo bagcina belandela lezo zinto, bengamlandeli uJesu, abazi lutho ngoJesu. Umefa lo muntu
umuntu bacinga omunye umuntu onjengaye abazoma ngaye ngoba bakwazi ukuyimela bona noJesu, bakhele kulo muntu nakulama product alowo muntu. Bese kuza kulama teaching futhi nalama teaching babona imbono neprofeto nabantu babona ingelosi babona uJesu. Lama teaching abo awahambisani neBhayibheli, akhombe ezinye indlela zokulunga, akhombe ezinye indlela zokusindiswa. Uma wena unoJesu ungahambi ngale ndlela yabo awusindiswanga, ungalandelelanga lama teaching abo awusindiswanga. UJesu eyedwa akasindisi kubona, uJesu plus lama teaching abo nalezi zinto zabo bese bethi usindisiwe. Bese bethi umuntu unoJesu but ungenazo lama teaching abo nalezi inkolelo zabo bathi awusindiswanga. Ngoba insindiso kubona umuntu owenza lezi zinto ezishiwo ubo, umuntu oyeka lezi zinto ezishiwo yibo ukuthi akayiyeke. Bese bethi umuntu umenjalo-ke usindisiwe. Awusindisiwe manje ngoba umukela uJesu, awusindisiwe manje ngoba ukholelwa uJesu, yabo. Ngakho sekuyaphambana njengamanje into esifundiswa iBhayibheli, ngoba uyabuza lo uPetru la wayevalelwe khona, uPhawule wayevalelwe khona ejele kanye noSila, ukuthi ngingenzani umgciniboshwa, ngingenzani ukuba ngesindiso. And basho into yodwa bathi kholwa iNkosi uJesu, khona unjani uzosindiswa. Leyo nto eshiwo uPhawule iyaphambana naleshiwo laba bantu, ngoba manje sebekutshela bona ukuthi ukuze uzosindiswa yenza lokhu, uma uzosindiswa yeka lokhu, yabo. Manje sebemise enye indlela yensindiso, yabo, engesiyo uJesu. Ngamanye amazwi abafundisi bokweduka labo, abaphika uKristu labo, ngoba sebeyamphika uKristu onguJesu. Sebemise ezinye indlela, bamisa abanye oKristu, ezinye izinto ey'gcotshiwe. Akusekuyo uJesu ogcotshiwe ukuthi asindise abantu, akusekuyo uJesu ogcotshiwe ukuthi abantu basondele ngayo uNkulunkulu, akusekuyo uJesu oyindlela ukuthi abantu bangaya ngayo uNkulunkulu. Sekugqoka manje, sekuyizinto umuntu akumele ayiyeke nezinto okumele azenze eseyingamenza ukuthi umuntu aye kuNkulunkulu, umuntu aye ezulwini, umuntu amukeleke kuNkulunkulu. Ngakho konke lokho ngiyanxusa ukuthi wonke umzalwane osindisiwe ekeyibukisise lento, lama teaching awahlole ngezwi likaNkulunkulu, ubone ukuthi lezi zinto ayikwenzeni ukuthi usuke njengamanje ukwazi ukudiphenda kuwe, njengabase-Efesu ukuthi ungumusa nisindisiwe. Bese lizothi akekho umuntu ongakwazi ukubhosta azidle ngalokho, ngoba anisindiswanga ngenxa yemisebenzi eniyenzile, kodwa nisindiswe ngani? Ngokukholwa kuphela uJesu. Nisindiswe ngomusa ngokukholwa, through faith. Amen. Ngakho ngithi lama teachings athi singawahlolisiswa ngezwi wonke umzalwane, so that bezosinda ezifundisweni zamanga nasekudukisweni nasenkohliso icela umhlaba. Amen, in Jesus' name.